leyo nto enizama lapho eniyibiza ngokuthandana inhle yona, kodwa nakho kumele ukwazi ngayo. Uma eyedwa ofisa ukuthi isebenze ngeke izisebenze, idinga ukuthi noba u2 nibe enthusiastic ukuthi lento mayisebenze, ngoba mako oyedwa ofisa ukuthi isebenze ngeke izisebenze ngisho ngafisa kangakanani ngeke. So uma ngabe kuwukuthi lo akekho willing ukuthi isebenze lento, wenze isilima phela nawe ngaphezulu uzenza isilima. Uhlala kanjani wena entweni lo angayifisa ukuthi isebenze? Uhlala kanjani? Ngoba uzoziphathisa ngenhliziyo ebuhlungu, ngoba yonke into usayilungisa iyabhidlika, uyayilungisa iyabhidlika ngoba yena akekho willing ukuthi isebenze. Nanoma nje ihlobo lunike nje le relationship ludinga ukuthi into ihambe kanje, hayi ukuthi ibe one sided, ngeke izisebenze. Let me go deeper ngalesi sikhathi. Ubingelele uChanges Akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. I-message yokuqala ke leyo ukuthi nobabili kudingeka ukuthi nifise ukuthi lento mayisebenze, ngoba makufiswa yedwa ngeke izisebenze. Number 2, ungathathi izinto ezenziwa ngali. Sengikhuluma ke nge-relationship le kamathandana. Ungathathi izinto ezenziwa ngali uzozenza la kuwena, yabo. Ungazothatha izinto ezenziwa ngali uzozi-implementa la. Kumele nina nobabili nibe neyeni indlela enenza ngayo izinto. Indaba ye-copy nje, copycat ayisebenzi leyo into leyo. Kumele kube yi-tailor made okwenu, yabo. Qhamuka usungiqhamukela nezinto zangale ukuthi obani bayakwenza kwi-relationship yabo, buka nje kade benjani, usuqhamuka usuza nakho la ubani akalala engamfonelanga ubani. Uma nina nizofundisana indlela enizophila ngayo, ungathathi into yalapha ya uzoyi-implementa la, yabo. Okunye lokho. Okwesithathu, kuyenzeka ukuthola ukuthi angithi ekugcineni sifuna ukwakha umuzi la, sifuna ukuthi sakhe umuzi njengoba sibambisene noma sesiwakhile vele. Ungawathathi ama-advice umuntu ongekho kulowo mqondo loyo ukwakha imizi and stuff like that, yabo. Uboqaphela ukuthi ama-advices wathatha kubani, ama-relationships uboqaphela ukuthi wathatha kubani, yabo. Because kungenzeka ukuthola ukuthi umuntu othatha kuyena i-advice yena akakholelwa nje kwakuyona lento ekuthiwa i-marriage, akakholelwa nje kuleyo nto. So wena uthatha i-advice kuyena ucabanga ukuthi uzothini, uzothi lungisa noma uzothini, yabo. Qaphela ukuthi i-advice ephathelene nendaba kamathandana uyithatha kuphi. Okunye futhi i-proper communication. Ibalulekile ke lento ekuthiwa i-proper communication. Mase kukhona ongakuboni kahle, ungathuli kusho, yabo. Ngizoyivala lapho kwamanje.